Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Cha, ngisemsinga, senhlonga. Madlula la, uthukela, umzinyathi. Ya, umzinyathi ngapha. Uthukela ngapha. Uyayibona le ndlu? Ngisazobusisa. Uyayibona le ndlu? Kuthiwa le ndlu yakhe umasipala wala eMsinga. Uyakhelani? Inkosazana. Inkosazana mayiphuma la ikwazi ukungena la. Yabo la siyakhona sisazokubuza kubantu abadala ngale ndlu. Kodwa yakhiwe nje umasipala waseMsinga wakhela inkosazana. Into engaze ngizwe kuthi uyabonakala. Abantu balana bakwazi ukubona inkosazana. Ukuthi kusuke kunjani? Kusuke kwenzekeni? Sisazohamba siyobuza. Cha, lolu sizolandela solokhu sibuzile nje. Ngiyasaba ukusondela. Ngikahle ngila. Kodwa nje kuthiwa ivele iphume la ibe la. Yindlu le nkosazana. Asambe siyobuza. Sofica ubaba ngapha. Niyakwazi ukubona inkosazana la? No, asikwazi ukuyibona kubi laba kukhona omunye ubaba ojwayele ukufika kuthiwa ubabudala. Yes. Unobizo-ke yena-ke lokwazi ukuxhumana naye. Yena-ke ojwayele ukuthi uma ngabe efikile-ke kube nomhlangano. Ha? Le nto yake yavela khona ey'ndabeni le nto uthi unenkosazana la. Khona ey'ndabeni yake yavela. No, akaze. Yindaba. Akaze kuvele but into ehlonishwayo nje kakhulu la. Hawu. Into enkulu kangaka. Because kunezinto engenziwa emfuleni. Omama Saturday asiwashe emfuleni, angeke ukude, ngeke uchithe phakathi into enkulu. Hawu. Ngoba kuthiwa ayithandi. So yeah. Into enkulu kangaka. Mana-ke Ayiningi into enkulu. unayo i-social media wena-ke siqale ngawe. Yeah, nginayo. Akaze ubhale ngento yakini. Angikaze ngibhale. Africa, my continent, Africa, my home. Sayekhaya ngithi bakhona obaba lapha. Sazobabuza more. Yebo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyabonga. Thank you. Asilandelane-ke siye ekhaya. Thank you. Hamfowethu. Leya ndlela pheyana. Yenkosazana. Inkosazana. Yeah. Tshela umuntu ongazi inkosazana kusuke kwenzekeni. Hey, ukhalo olude kabi okungcona ngikutshele emveni ngoba nakho balindele wena la ukuthi bakwamukele njengoba uzwe inkwazi nje. Sacela ngingene lapha sizoyikhuluma emveni kwalokho. Umcimbi wami. Khona manjalo. Thula uthi du njengekhansela. Nanka amakhansela agcine. Baba mkhulu yakwaXhosa. Yebo. Ingaguli ngenalutho. Yebo. Khona le ndawo nendlule kuyona eqondene nayo ngenkosazana kwakukhona imizi yakaNkomo yayilapho. Yebo. Ayilokhu ethi kamakhosikazi ikhona inkosazane lapha. Phika amadodazi, phika iy'nsizwa amanga abafazi. Yes. Kwaya kuthela ngalimbe bephuza khona lapho kwabo sasportinyana. Yes. Bese bethi nanso emini ngabela. Bese besuka lapho insizwa yakithi kaThonko neyakwaDlali agijime ngamadubane umiweke la kuyaphuza. Baye bafike emfuleni bafike bakhumule uqondana nesiziba lesi. Yes. Ngenzantsana kwaso bangena. Sasingekho lesisilungu. Uma bengena lo wakithi bathi wayephambili. Wathi uma ephakathi nomfuli esizibeni waphendula wathi hawu naze nami ngamanga amahle wemakhosikazi. Wacwila. Uma ecwila bathi-ke ucwila ukuba uyahlanga. Yes. Uthena eqhamuka nje ngezansi kanje wasephelile. Hawu. Wajika lo wakaDladla kade emlandela ngemuva wabaleka buyela emuva embona ukuthi useshonile. Yes. Bathi cha buyela mbamba. Wabuyela-ke kwawukwehla-ke kwalaba abaningi lapho wayegijima wakaDladla emhlangabeza imdonsa lapha nemkhipha. Uma ezomkhipha bathi-ke wasindiswa ukuthi ngoba wayeyiwele. Yathi inkosazana yazosukela. Iy'kebhe zabelungu ebeze ehlala
kulo mdlalo wababelungu abawenzayo lezi edumayo Yes. bekuthi uma afika la singayikazi zicishe uma afika nje lesizimo okuphakamishelwe ucishe bakhipha abelungu bakhiphe imali le yisiliva banikele ngawo ngabaphuma eceleni bayihambele kuze kwaqatshuka lapho-ke ngesikhathi sekushona lo-ke wakithi kaCongo ukuthi ha kanti le nto into ekhona ngempela yasusa-ke omunye ubaba uDladla unduna nowakithi okuyena umuntu oxhumana nabo le emvoti Yes. okuyena nesiphiwo-ke Yebo. sokubona-ke izinto zenkosazana wathi yathi-ke yazosuke iy'hlalele laba babethi bafuna ukuyibona funa ukuthi ihlawe Oh. waqala lapho-ke lokushikashika-ke kwenziwa-ke ukhalo olude wayenza-ke umkhulu ubaba wakhe walowashona imbuzi kwakungaziwa ihlatshelwa lapha emfuleni kungaziwa ukuthi kwenziwa njani kwadliwa ibandla nokulibona kwathathwa amathambo aphonswa lapha emfuleni isimanje sasibonakala isikhumba nomswane okwakuphonswe lapha kwakujika kukhuphuka kukhuphula uthukela Kufanele ngabe kubheke ezansi kubheke phezulu. Yes. kodwa ungahambi nomphela bekucirculator nje lokuhamba kucirculator nje kanje hhayi kwaze wabona ikhona into ekhona ekugcineni-ke yadliwa imbuzi kwaqedwa wabuya bayoqhamuka kubaba loyani uDladla umfundisi wathi ithi ubani lowayephiwa amathambo engathi uyintsha akekona owakhe lowo msebenzi wangekona owakhe ngakho-ke akawuthathi kwafuneka phinde enze imbuzi yesibili kade kubholoza umkhulu kwenziwenani lokho sathi uzokwenza lokhu akujiwe yathathwa-ke yayobikwa laphaya esizibeni yaphungelwa khona Hayi. emveni kwalokho kwasa-ke ngakusasa kwathi uyobhekwa imbuzi kwatholakala ukuthi ayihambile-ke kwathiwa itheke iyabonga ukhalo olude kabe emveni kwalokho yayisithi-ke ifuna indlu yayo-ke ukuthi yakhelwe indlu yakhiwa okokuqala eyakhiwa umuntu wesifazane yavele kwafika isiphepho esikhulu savele safike sayishaya u-L sayiqhekeza phakathi yabhidlika yawa phansi laphayana yabuya yakhuluma kulabe yakhuluma kubona yathi ubani owakhelwa indlu umuntu wesifazane lezi zenu enihlaleni zakha nje nizakhela umuntu wesifazane uyibhidlize ngamabomu kwama-ke kwavele kwathi ngeke ngqi kuyiminikelo yabantu ababezama ukuyenza ngaleso sikhathi noma siyakhuluma sikhulumela induna le eyazama-ke sekuceliwe ngisho umengameli wezwe kwakuse u-JZ uZuma kufakwe iy'celo ukuthi sicela selekelele kwakhiwe indlu ngoba asinawo amandla ekugcineni-ke wagcina ukhansela-ke ehlangabezene wahamba wayobika-ke emkhandlwini hhayi-ke basamukela-ke njengoba kade sikhuluma-ke silapha kuleliya blorho la phesheya eNgubevu ukuthi umeya wayethuza la wafika la ethi khona seliyana kakhulu izulu lalina kakhulu anelokukhuluma ngalokho nje line kakhulu izulu lidume kakhulu kwaze kwagcina-ke ngoba sekuwukuthi bayanikela ngokuthi izokwakhiwa le ndlu yenkosazana ukuba selishonile nje benizohamba nidlule khona nifike ninikele nale emfuleni ngoba-ke lo mbani uyadlula lapha anikele ngemali eyikhoyini le mhlophe uhambeleke uye la uyakhona sinaleso siphiwo nje-ke saba naso kule ndawo yakithi kusalungiswa-ke okunye mhlawumbe mase kulungile niyomenywa nakhona ukuthi wozani nizobona umgido wayo le yagcina ithe iyawufuna umgido wayo lokho okwenziwayo la endaweni ngiyabonga-ke mangehle ngobonde njengesicabacaba amada wecala nongalo